Namhlanje kuzoba nomgcagco. Sizongenisa uManzama. uZama wosinzama. Umakoti wami. Omhlophe siwenze ngo-2016 u-14 May. So njengoba namhlanje ku-13 May ngesonto kushuthi kusasa siqeda 7 years sashadela. Sibungaza lolo suku ukuthi uzongenisa ngokwesintu emagcekeni akonjumane. Abe umakoti ophelele. Kona ukusuka komndeni kwelungu lekhayeni liya kuyokwandisa lapho kulo mndeni. Kuyinto enhle eyintokozo ngoba esikhathini esiningi njengamanje lawo mathuba mancane kakhulu. Kodwa mevela esihlonipha isibongo abakanjomane. Besihlonipha isibongo sakithi kaWosiya. Kuyasithokozisa kakhulu lo. Okusho ukuthi nathi kusinikeza ithemba lokuthi ukusinikeza leyo nto yokuthi sikhulise ngendlela. Labe khona manje njoba nathi sila okusenze saba la izolo la ebelilihle lazilafika ekusihlonipheni isibongo kwaze kwafika la izolo labo ukuba benzanga kahle izolo ngabe manje abekho kodwa ebengikufisa ukuthi ngiyacela bahloniphane kuze kufike ekupheleni kwempilo yabo uNkulunkulu abanikeze yona. Uyabuza umthetho uthi makoti lana nje ngabe uyamthanda yini na? Senkhethile wema because as you can see they put a lot of efforts into usuku namhlanje usilime impumelelo. So we would say ukuthi it's very important to them ukuze bagcine nesiko lokuthi kumele agcagce umakoti. Ngithi nje angibonge kubo bonke abaphumelele abezayo abangisupportile kuyona yonke nje process engicini uzufike kuleli zinga nje benge ngibeleza abadla umndeni wami umndeni wakanzama abangizalela imbali enhle kanje ngibonga nje ukuthi kufike lesikhathi ngibekisama ngendlela.